Mashelela TV. Right, mbukeli, ngibingelele ngasekhaya. Uhlelo ubuhle bungobesintu. Ophambi kwakho njengamanje uVusi wakaDlamini, uMr Beautiful, bathi usoka laso zonke idudla. Ngikuphathele insizwa ke lapha esikhona sisenkwali emdlalweni wesicathamiya. Ziphethe insizwa ze real combination zaphansi emagabheni. Siyithatheke lezi insizwa zishaya ingoma ngaphakathi ethi imfundo. Ake siyithathe siyiphonse, umbukeli ayibonele yona ngasekhaya. Seku right ngapha. Right mntaka baba, uhlelo ubuhle bungebesintu, ophambi kwakho uVusi umfoka Dlamini, bathi ke uMr Beautiful, usoka lazo zonke idudla. Njengamanje ngikuphathele umgababa Tri Singers, insizwa ke lezi ezikhona la eAdams ezishaya kakhulu ingoma yomculo wesicathamiya. Sikudonsela ingoma yazo ethi ke umuntu onemali uyaqhosha. Something. Right mntaka baba, sahleli nazo ke insizwa zomgababa Dry Singers, zithi ke ngelinye ilanga uyomdinga lo muntu ombukela phansi. Right, asikho ke lapho, sithe sisenkwali lapha esikhona, siwududula bukhoma umculo wesicathamiya, uhlelo lakho ubuhle bungebesintu lapha kuMashelela TV, ophambi kwakho uVusi ungakadlamini. Njengamanje siziphonsa ngengoma yokugcina lezi insizwa, mase siyahamba soqhubeka nomcimbi ngaphakathi. Zithi ke eThekwini Sethekwini siyalithanda Siye eThekwini. Asambe siye eThekwini. Angizwa, ushaye umoya. Asambe siye eThekwini ngoba ushaye umoya. Asambe mngani wami ngoba ushaye umoya. Asambe mngani wami ngoba ushaye umoya. Ethekwini mngani wami nje sekushaya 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 umoya. Ethekwini mngani wami Ushaya umoya mngani wami ma ushaya umoya mngani wami ma. Ushaya umoya. Ushaya umoya. Ushaya umoya eThekwini, ushaya umoya eThekwini, asambe siye eThekwini ngoba ushaya umoya eThekwini, asambe mngani Ngizongena nejacket ngiyagodola manje. Awuyiphethe ijacket? Ngiyayizwa manje. Nami. Right, mntaka baba, sekhona ke eNkwali lapha esikhona. UVusi uMr Beautiful ophambi kwakho. Ngiphethe insizwa la eduze kwami zoMzumbe Lover Boys. Insizwa ke lezi ezidabuka phansi eMzumbe, kodwa ngoba zathanda umsebenzi nemali zihlala la eThekwini ke la zikhona ziyibambile. Njengoba silapha ke eNkwali sibukhoma kuMashalela TV, sithatha abantu sibabeke endaweni efanele ngomculo wesicathamiya. Uma usafuna ukuthi usilandele, uya lapha ku YouTube wakhona, ufika uthi Mashalela TV, ucofa usubscribe. Mawufuna futhi ukuya lapha ku Facebook nakhona uthi Mashalela TV, ucofe lapha ulike bese uyasilandela. Twitter, uInstagram nakhona futhi si DJ follow bese wenze njalo usilinde. Njengamanje insizwa zoMzumbe Lover Boys ikushayela ingoma emnandi kakhulu ethi Mshana Khuzeka. Khuzeka, Mshana Khuzeka, ukuthi umama wakho ukuthi ngumama wakho okhokhela i-DStv hamba kini mshana, Mshana uyaganga. Mshana Khuzeka. DSTV. Opopayi. Ngeke sihlale opopayi. Opopayi. Shana. Baba, sekona ke lapho umcimbi oseNkwali neMashelela TV. Njengamanje ngime nensizwa la eduze kwami, bathi Lungelo umfo kaNgidi. Izositshela kabanzi ngeqembu. Siyazi ke siyibamba yona seyiphuma lapha ngaphakathi. Batheke Lungelo lapha ngaphakathi ababukele umcimbi, bathi kunekati elapha phakathi. Uma kuwukuthi ulificile walibulala, wena ozolithatha ke leli ikati uyoligqiba. Awubingelele umbukeli ngasekhaya. Ah, ngibonge ithuba, mfoka Dlamini. Okhulumayo Lungelo kaNgidi, njengoba esechazile uMr Beautiful, isoka lezidudla. Hayi kodwa esami. Mfowethu, ngiyabonga kakhulu ngethuba. Ngiphinde ngibingelele bonke ababukeli ababukela iMashelela TV. Ngithanda ukubonga kakhulu ngokuthi niphumelele emidlalweni ofana nalo. Iqembu leli, iUnited Brothers, isixaxa sangempela. Abafana basebancane kakhulu la basafuna impumelelo. Mfowethu, siyabonga ukuthi nikwazi ukuhamba indlela ende kangaka nize la kuthina. Siyayithanda lento. Sicela ukuthi abantu baphinde baqhubeke bayibuke iMashelela TV, lukhulu liyeza la. Right, njengoba uyizwela ke insizwa la eduze kwami ithi abantu ababuke iMashelela TV. Siya lapha ku YouTube, ufike usubscribe, mase uya ku Facebook, ufike ulike, uye ku Twitter na ku Instagram, ufike nakhona futhi ucofe lapha ufollow. Njengamanje insizwa ithe banengoma abayishayile, beyishayela iMashelela TV nomculo wesicathamiya uwonke. Mntaka baba, sitshele kabanzi ngale ngoma bese ugibela phezukwayo. Mfowethu, mina engidala ukuthi le ngoma ngize ngiyibhale ukuthi iMashelela TV ngiphethe kamnandi ngoba idlala lolu hlobo lomculo esiliculayo, futhi lolo selihambele emahholo. Isikhathi esiningi imsakazo engeke ngize ngibize ngegama neyiteshi abayidlali le mculo esihambele emahholo, angazi noma ngobukela phansi noma ngoba yini, kodwa iMashelela TV kuba ingoma phezulu kwengoma, indaba encane, asihlale phezulu kwayo, baba. Uyayizwela ke mbukeli ngasekhaya, uma ukuthi awukayilandeleli iMashelela TV, ususele intweni. United Brothers ithi Mashelela TV. Haze wasiphatha umfo kaDlamini eliMashelela TV. Ngithi wasiphatha kahle, mfo kaDlamini. Imashelela wasiphatha kahle, mfo kaDlamini. Wasiphatha kahle, mfo kaDlamini. Imashelela wasiphatha kahle, mfo kaDlamini. Cofa lapha efonini yakho. Imashelela sibhala umashelela uyosibona lapho, uyosibona lapho mama. Imashelela sithola lapho mfoka lapho wasiphatha kahle, mfoka Dlamini. Imashelela sithola lapho mfoka uyosibona lapho wasiphatha kahle, mfoka Dlamini. Imashelela siphatha kahle, mfoka uyosibona lapho. Cofa lapho efonini yakho. Imashelela uyomthola lapho uyosibona lapho. Uyomthola lapho umami. Imashelela siphatha lapho uyosibona lapho. Wasiphatha kahle, mfoka Dlamini. Imashelela siyabonga mfowethu, mfoka Dlamini. Siyabonga, mfoka Dlamini. Imashelela asiphatha kahle woyola. Uyomthola lapho mami. Imashelela uyobona lapho uyosibona lapho. Cofa cofa lapho efonini yakho. Imashelela cofa kahle efonini yakho. Wasiphatha kahle, mfoka Dlamini. Imashelela wasiphatha kahle, mfoka uyosibona lapho sibulala. Mashelela TV.